Ayike bazalwane isingaqhubeka inqola iye phambili. Praise the Lord. Siyabonga kakhulu ke bazalwane, ngiyacela without any waste of time sivuleni amaBhayibheli ethu encwadini ngokaJohn chapter 7 ivesi lika 37. John chapter 7 verse 37. Osetholile bangcwele uyobe sesisiza sifunele. Thank you Lord. ngokaJohn chapter 7 verse 37. ngokaJohn 7 verse 37. Kepha ngosuku lokugcina olukhulu lomkhosi uJesu wema wamemeza wathi. Kepha ngosuku lokugcina uJesu wema wamemeza wathi, uma ekhona owomileyo akeze kimi aphuze. uma ekhona owomileyo akeze aphuze. Okholwa yimi njengokusho kombhalo, eswini sakhe kuyagobhoza imfula yamanzi aphilayo. Okholwa yimi njengokusho kombhalo, esiswini sakhe, in his belly, Oh Jesus, in his belly uyagobhoza imfula yamanzi aphilayo. Oh Jesus, Gobe gobo awunikhona abazalwane, my God. esiswini sakhe there will be a flourishment. Kobe kukhona ukuflowa kwamanzi, amanye ayezansi amanye ayaphuphuka. Oh hallelujah. Amanye ayeqolela ukukhona ukukhukhuzeka kwamanzi emfula, hayi omfula, emfula amanzi Oh aphilayo. Jesus. Yes. Washo lokho ngomoya abaza kumamkela abakholwa nguye, ngokuba umoya wayengakafiki, lokhu Jesu wayengakakhazimuliswa. Konke lokho akukhulumayo Jesu ukusho uqonde umoya. Oh Jesus. Wayekade ngafika ngaleso sikhathi owayezofika awunikhona abathandekayo. Nawo bangcwele lithi iBhayibheli okholwa njengokusho kombhalo, hayi njengokusho kwengqondo yakhe, hayi njengokusho komngane wakhe, hayi njengokusho kwedenomination yakhe, but njengokusho kombhalo. Nkosi yami kusho ukuthi noma kunzima uzozama ukukholwa njengokusho kombhalo. Oh Jesus. Lithi ke iBhayibheli ngenxa yokuthi uqikekele ukumkholwa nokumkhonza uNkulunkulu njengokusho kombhalo, kuyawubeke esiswini sakhe iqala idlala ifili. Oh Jesus. Naye you will begin to wonder ukuthi lemfula iqhamukaphi, ngoba things will begin to happen. Namhlanje bazalwane ngivumele kafushane, I won't waste your time, ngizokhuluma ngomfula noma ngikhulume ngamanzi. Nikhona bathandekayo ukuthi lemanzi uJesu akhuluma ngawo la aqale ukuthi ukhulunywe noma kube khona isimo esifana nalesi. Eqaleni ngesikhathi uNkulunkulu edala umuntu ensimini yase-Eden bekukhona 4 streams. Nikhona abazalwane, bekukhona imifula egelezayo, eminye iqhamuka ewest, eminye iqhamuka enyakatho, eminye iqhamuka eningizimu. Yonke ingakho e-Eden bekuhlezi izitshalo ziphila khona, ngoba lemfula ibiletha ukuphila. Bengadingakala effort namandla omuntu, kodwa bekudingakala nje ukuthi and the source of those rivers were God himself. Ngoba lemfula yayinganqamuki, yayihlala njalo iphophoza,
yayihlala njalo igobhoza, yayihlala njalo bazalwane ilethela ithekela khona Eden. So ngaleyo ndlela ke kwakungekho nokugula. Awu nikhona abathandekayo ngoba lemfula, the source of these rivers were God himself. Oh Jesus. Awu amen bazalwane. Amen. Now kunento engihlaba umxhele uma ubheka umfula noma ubheka amanzi amaningi, lamanzi awavimbeki. Awu kodwa nikhona abazalwane, lamanzi awanqandeki, lamanzi aunited. Kuze kufanele uzame indlela yokwa reduce ivolume yawo ngokuthi wenza ama channel ukuthi uwahlukanise. Uma indlela yamanzi ingacacile, amanzi angabhidliza ngisho nomuzi. Jesus. Uma indlela yamanzi ingacacile bazalwane, it can destroy anything. Ngoba amanzi ayikho into engama phambi kwawo uma eqhamuka ngolaka iwavimbe ibe namandla, ngoba amanzi anamandla kakhulu. And mayiqhamuka isosi yawo kuNkulunkulu uqobo lwakhe, ubani ongawavimba ngoba afohla la ithanda khona. And another thing engiyithanda ngamanzi, amanzi anama sounds. Yabona nje mangase if I can ask each and everyone ukuthi qhawe emncwabe ngokwakho amanzi asounda kanjani. Mhlambe umncwaba ngathi athi mambuzo bamthola ukuthi ngokwakho asounda kanjani. Mhlamba uqulu angathathi khapha. Umambuza omunye ukuthi wena ngokwakho asounda kanjani, omunye angathathi amanzi ukuthi depend ukuthi ahleli phezulwani. Kodwa noma ngahlala phezulwani, Oh Jesus. amanzi ayohlala njalo emdinda, ngoba mayihlala phezulwa mangasahlala phezulwa lelitende mzalwane wami mawazi ukuthi phatha. Kodwa abazalwane, singabantu bomfula, singabantu bamanzi, so akwazi ukuthuleka masihlangene. Kodwa kufanele kube khona ama-sound aphumayo. Wena odinga umsindo ukuthi kunomsindo kule ndawo, usheshe wancikeka mntakama, ngoba kusazokuba khona umsindo inhloko benkulu. Ngoba akwazi makukhona amanzi, uma kukhona izikhukhula, uma kukhona imifula kuthuleki. Ngoba lento iyahamba lento. Iyahamba lento. Hayiqande. Ayivimbeki lento. Ayivimbeki lento. Vele uphakathi esikoleni umntwana omncane uzwakale uthandaza uthi bayende izulu yamazulu. Oh Jesus. Kuthiwa lengane encane kangaka ithatha lento kugubhuza amanzi. Awu baba yini bazalwane, sesihlukana ngizothi akugubhaze amanzi. Jesus. Akugubhaze amanzi kumntana omncane, akugubhaze amanzi kwikhehla emidala, akugubhaze amanzi kwiprincess endala, akugubhaze amanzi kwinsizwa entsha.
wena ubonakala usima besubuka indlela abazali bamkhonza ngayo uthi le nto ngathi ayifani ngoba mangifunda la eBhayibhelini kuthiwa bongazi ukuthi badakiwe kodwa mangibuka laba basuba bazimayina benze njani kanti umuntu bedakiwe abazimayindi umuntu bedakiwe akukho kuvaleleka la maphakathi umuntu mayedakiwe kodwa bazalwane uncwadi kaJohane babunondaba uyathola ukuthi uchapter 1 uJesu uyemqobo lakhe uyafakwa kulamanzi and kuqhamuka ijuba elisimo sithi ngempela lo indodana yami uNkulunkulu ezifakazela fana simkhonza uNkulunkulu azazifakazela chapter 2 uJohane sibona emshadweni nasekhana uthi uJesu wemama ungene ngaphi kokwami uJesu wathi ngasambuza indini gcwalisani ngamanzi wagcwalisa ngamanzi washintsha sibona amanzi ku chapter 2 sibona ukuthi amanzi ku chapter 1 u chapter 2 sibona amanzi chapter 3 sibona amanzi chapter 4 5 6 sibona amanzi uthi uJesu thatha amanzi bathutha ngathi izindima ngoba akufanele ukubuza ukuthi inkosi kwenzelani lokho wena enza ngesikhathi senza bazalwane asewusana amanzi chapter 3 unephezezana isikhulu esikhulu uthi ngiyenza njani ukuba ngisindiswe uthi uJesu ngiqinisile ngithi kuwe umuntu engazalwa ngamanzi nangomoya angeke umntwana kaNkulunkulu. That is chapter number 3. Chapter number 4 intshumayelo engithanda kakhulu owesifazane waseSamaria uyafika uJesu uthi awumphuzisa amanzi lo wesifazane uthi awazi ukuthi umSamaria nomJuda akuvelana sethi uJesu kube buwazi buya ucela kumina amanzi uthi owesifazane umfula okhokho wethu ngoba wayesemfuleni kaJakobe uthi uJesu okhokho benu baphuza kumfana uyefika bashabala kodwa ephuzekile akona namhlanje kuthi angithi bazalwane usayithambisa nawe vele uphuze manje usayithambisa vele uphuze maphela manje kulate manje babukabashe kulate manje chapter 5 awunikho nabathandekayo chapter 5 Ithi iBhayibheli chapter 5 uJohane njalo ngehora lethize elangaziwa umuntu kwakuba khona ukuzamazama kwechibi ongeneqala wayisinda kodwa uJesu mayesefikile uthi thabatha uhlaka lakho uhambe uthi ngithi bazalwane ichibi namhlanje liyazanyazanyiswa angazi awuvula amehlo akho kamoya kunento ezamazamayo abafike begula helele abafike benenkinga helele ngoba ichibi
ngasezulwini njengamanje lenyakazisi Jesus. Chapter number 6. Jesu papa yini bafundi bami sohlangana ngaphesheya babona isithunzi sibalo wami sihamba phezu kolwandle. Who can walk upon the sea? Only Jesus. Bacabanga ukuthi spoke. Only the Son of God, Jesus Christ, could walk upon the sea. Akekho omunye wayengakwazi ukuhamba phezu kolwandle kodwa kwaba uJesu kuphela. Now chapter 7 la sikhona. Uma ekhona omileyo. Uma ekhona omileyo. Ngoba nalo wesifazane oyishasa juice waseSamaria wathi mesephuze kahle wabonakala lahla imbiza yakhe walahla icontainer yakhe walahla ibhakede lakhe ngoba benze ukuphuze uqhubeke necontainer yakhe Jesus. benze ukuphuzeke bese uyaqhubeka necontainer. Namhlanje ngibona abantu abaningi bomile nyawo bethela phansi iqomqomo zokuhleba abanye bathela phansi iqomqomo zokwalana. Jesu. Usuthola wanele sala phansi kwesikhashana. George. Kodwa bazalwane ngiyengalaphi manje Pastor Son? Ngiyengalaphi manje? Nikhona abathandekayo. Isaac uthe mangabe hola wabona kunama difficulties nama challenges akade khona ohambeni lakhe indlela yempumelelo ingelula. Wathi let me go back to my father's ways. Wabuyela emthombeni kaAbraham wagubha. Nikhona abathandekayo. Wathumela ingcebo zakhe emthonjeni oqala in the first way. Sithola abafundi bakhe uIsaka ingcebo zika Isaka zizigqamisa ziziphakamisa zona seyikhohle ukuthi ithunyiwe. Kwaba khona inkinga. Nikhona abazalwane kwaxa ukuthi le word ngeke isaqhubeka kufanele kumiwe ngenxa ukuthi abantu sebe ne contention kakhulu la ikholweni asizile ukuzogqama. Jesu. Uma kade unenkinga yokuthi uzozigqamisa ngokuthi wena unemali eziningi asinendaba nalokho kodwa lana sizele ukuzokhonza inkosi. Sizele ukuzokhonza inkosi. Abanye bagqama ukuthi baqhamngaphi bashade nobani basebenza phi bahola kanjani. That is not our interest. Leyo wendi yokuqala yabizwa ngokuthi Esek. Umthombo wesibili owaba khona abazalwane wabizwa ngokuthi Esniti. Nikhona abathandekayo. Ngoba bathi beumba babomkhulu. Ngiyacela abazalwane nibheke ngapha. Baba mkabadeni. Bathi beumba nomthombo wesibili obizwa kuthiwa Esniti. Kwakhona abamelana nabo baba nezitha. Wabizwa ngokuthi Esniti okusho ukuthi enmity. Yabona sisayigubha lama words bazalwane sizoqeda nama enmity. Ibandla elingaphambilini lalingeve lingafunani. Lalingeve lizondana, lalingeve linezitha. Yingakho iEsniti ingasebenzanga athi uNkulunkulu ayingasebenzi. Lowo mthombo awuvalwe. Phela mina bazalwane mama umazibuko angiqali obazi oba umkhulu. Ngeke nje besibonana ehamba ngaphesheya komgwaqo. Ngithi ukhonze kahle ncebe.
nami athi ukhonze kahle obaba umfukeni sikhonza ngapha bana bangapha Awu Jesu. umfula we-ethnicity umfula we-enmity awusesithe siyamkhoza uNkulunkulu sasondana kangaka sesithe siyamkhoza umdala wezinsuku sanyanyana kangaka bazalwane sesithe siyamkhoza ngabonwayo siyafunana kangaka angize mkhale ngithi babumbathi ngiyacela ukuvakashela obaba uGumede sukuma nceke yami babone lapha inceke kaNkulunkulu ikhonza lapha edrobheni sizwana sibasha kodwa abadala bengafunani masindawo sasile sibe nenkonzo zabantu abasha sihlangane nami ngiye ngokunyenya ngoba kuthiwa ungayi lapha ungayi lapha the ethnicity kuba nginto encane amaqembu ama-group kuba ukuthi abanye ababi nawo MC thina siba nawo MC intoni yona leyo ngoba vele ufohle uyaphambili vele ufohle nakhona uyaphambili yokhonza inkosi awu kodwa abazalwane uma igubhaza kahle amanzi uzothi uhlala phansi esitulweni nakuhlaleki uthi angisazolindela uzongi-introduce ngiyakhona manje ngiyokhonza inkosi hayi bo wena bazalwane asingahlukaniswe yinto encane bathi uNkulunkulu lalela-ke eseke isimoshakele le inenzondo lomfula lomthombo ningabisaqhubeka nawo baphinde bazama ngolosithathu umfula ngiyawuthanda-ke lo igama lawo yiRehoboth ngoba ngesikhathi bewumba lithi iBhayibheli akekho owamelana nabo Awu Jesu. ngiyawuthanda lo iRehoboth kuthi angithi bazana sibambeni iRehoboth kuthiwa ngisho nabalusi bakuleyo ndawo babambisana nabo babalekelela leli gama lithi Rehoboth lisho ukuthi spread to all places flow awukodwa bazalwane ngizwe umoya weRehoboth namhlanje emini ngizwa umoya wokuflow namhlanje emini siyangena eGauteng Eastern Cape sesiphakathi Durban manje Rehoboth siyaflow asisafundeki amazulu afumini uNkulunkulu ethi yebo mathika Jesus hallelujah oh Jesu Rehoboth siyaflow athi umakhelwane sikhuluma ngeRehoboth manje
Rehoboth eHoneyville, Rehoboth eFrance, Rehoboth eRichmond. Izwe sebeyethu siyaliza manje. We subdue, we conquer, we're taking it by force. Ezekiel, sengiyafana tata wami, ngiyafana sibari manje. Ngifuna ukuyegcineni manje ngoba amanzi kufanele enze inhlokoko. Kunenhlokoko kumele siphume sesizwa la. Ezekiel ebusuku uNkulunkulu uthi vuka Ezekiel umusa ethempelini mayifika ethempelini uthi uNkulunkulu ngifuna ukumtshengisa something ethi iBhayibheli kwaphuma amanzi wayiqala nxa ukubona into nje kuphuma amanzi ethempelini kwi-altar avela kuphuma amanzi kwaqhamuka omejalo wameja 1000 meters aphumela ngaphandle komnyango uthi uHezekiya lamanzi ayaphuma emancane eshaya emaqakaleni awuyabona usukusana inkinga bomzalwana amanzi asashaya emaqakaleni ngoba ubuka imuvi ngempela abanye bebe ezweni likamoya uthi benzani bayaphapha usubanibani awuzenzi asashaya emaqakaleni. Namhlanje sizosusa abantu emaqakaleni kuthiwa uthi uHezekiya ngabona lamanzi futhi ekhuphuka lamanzi akhuphuka njalo ahlala emadolweni ufunde lencwadi mafika ekhaya Hezekiah chapter 47 mayise emadolweni la ubona khona umzalwane nesibindi ukuthi noma kufike iCovid azathi uDavid mhlangisabayo ngokuthemba singaka uma esesemadolweni sithola isibindi uma esesemadolweni asinakuwesaba babusikhakhana ushilo ukuthi inhlupheko noma zingafika ungagive up, don't back off nikhona abazalwane baliqhubeka ngoba zindlela zizibizendlela nikhona abathandekayo uthi akhula lapho ashaya okhalweni kodwa amanzi mayisekhalweni enza uma awukodwa ngabona nomaphini namhlanje bazalwane umzalwane wami lesigayigayi sami esithandazayo uthi akhuphuka amanzi ahlala okhalweni ngiyawasaba amanzi uma ehlele okhalweni entombini kodwa bazalwane ngiyawasaba amanzi uma ehlele okhalweni insizweni Jesus kodwa bazalwane uthi akhuphuka lamanzi ngagcine ngingasa esengqiba. It's when I began to swim. Kodwa babuTimbane ulaphi into uTimbane ngavela ngakhumbula omunye utata osasishila wayengane kwaZulu athi siyaphukuta ngoku sibizela ukuthi siphukude bazalwane intombi ishaya idadamu ezweni likamoya uvuke ebusuku ukuthi uvuke ukuthi wenze njani siyaphukuta kuthiwa ahamba amanzi azayofinyelela endaweni ezinzima afikela ko-Red Sea. Abangayazi i-Red Sea bazalwane ulwandle olubovu, ulwandle olubovu olunosawoti, ayikho into engena khona iphile.
Yasaba ibandla uma seliresi. Bonke abalethwayo balethwa bephila bevutha. Kuthiwa hayi akuphashwa la hlala phansi adonselwe ibandla. Yasaba ibandla maseliresi ngoba uthi mamazi kubathi asameni sothandaza kuthiwa njalo kanti iresi. Kodwa ngiyawathanda lamazwi ngoba ahamba njalo asayongena phakathi kwe-Red Sea. Qhude manikindiki zingala zombili. Red Sea amanzi aphilayo, rivers of living water. Alamandla lamanzi mayefika kwi-Red Sea afika ingane engekho right. Ngifike ngimkhuhle ngoJesu, ngithi uJesu yaphila, umbone suma kwenze njani fika amanzi aphilayo. Fika amanzi aphilayo, afikile amanzi aphilayo, afika nako yami impilo. Sasifile sivuze ngelilanga babuthi makude Israel uhlushwa yizwe elincane lama-Aram. Uthi uNkulunkulu ningenzi into eningi, hambani niye lapha kule eduze kwalela dwala nifike nihlabelele. Ngishilo ngathi bazalwane, lento yamanzi aphilayo, it's all about sounds. Different sounds. Uthoma nifika lapha kulela dwala nimemeze kakhulu nithi mpompoza umthombo, kuthiwa bathi bebefika khona bememeza waqala umthombo amanzi aphuma. Emva kwalokho alikho izwe elakwazi ukumelana nabo ngoba bakha emthonjeni wamanzi aphilayo. Namhlanje bazalwane ukhona yini omileyo? Ukhona yini omileyo? Akhona inomile kuthiwa afika kwamila nezitshalo kwakhona ukuphila ukuphila emhlabeni kwaphila nokufike nokade gula kwaphila sekufike lamanzi mayisefikile bazalwane lamanzi aphilisa nokufile okufile kuyavuka. Resurrection power. Oh hallelujah. Resurrection power. Yabona lamanzi ehamba ayibhekana nenkinga zakho ubhekene nasekhaya. Ayabantwana bakho abacule ama-drugs afike lamanzi adlula nabo. Yabona lamanzi ehamba lenkosi. Uma siphuma lana aphumi thina, masigibele la tekisi elibela lapha eGauteng akugibeli thina kodwa kugibele lamanzi. Yahlukana amanzi ayahlukana. Sibeke inyawo zethu, amanzi ayahlukana. Amanzi ayahlukana. Moya oyizofika akafika nabo yami impilo bangcwele izinto zingahambi kahle. Uthi ingane yami izofa sithenga umuzi basho ukuthi ngiyena abantu abanamanzi
Sabiza igama lika Jesu, salala sahlala kuze kube namhlanje saze saphuma ngoba sekuthanda thina. Ngoba lamanzi mayisekhona ufie not. Lamanzi mayisekhona awusabi lutho, awuvimbeki. Kwenze njani the rivers of the living water flowing. Ngiyamangale umpostoli Paul mayifika kwenye indawo mzalwane wami uyababuza ukuthi senawo amukela yini umoya engcwele. Ngithi mina lo mbuzo anguboni owunecessary ngoba uma umoya engcwele ekhona uzwa ngamanzi. Uzwa ngenye uzwa njengamanzi. Akuthuleki mayisekhona amanzi ngoba khona isimbe sibahlukene babomncane. Afikile amanzi kaNkulunkulu, afikile amandla kaNkulunkulu, ufikile umoya engcwele kaNkulunkulu, umoya wamandla, umoya wesibindi, umoya wothando, ufikile. Uwafipile amanzi, uwafipile amanzi, uwafipile amanzi, awafipele. Ngendlela azongena ngayo wena nawe ngendlela ozophuzula ngayo emnyango ebevalekile uyofika kuvaliwe uthando entry no vacancy kusho ukuthi awuhambi wedwa uhamba namanzi. Jesus kuba khona inhloko hambe enkulu. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Father. Ungcwele wena wedwa. Asibona nomunye uNkulunkulu ongafaniswa nawe. Bomboza mthombo. Bomboza mthombo emini. Bomboza mthombo. Bomboza mthombo. Bomboza mthombo. Ungahambi ngamandla akho, akhona amandla. Ungakubupha zinkinga uwedwa, akhona amandla. Bomboza mthombo. Bomboza mthombo. Yawezwa namandla, yawezwa namandla kanineka kuthela. Isifikile ivuselelo. Ibezi ukuthi wayishalo uyavuka ivuselelo yikho. Iphithwe njengamanzi. Seketele badalaba, seketele badala.